Sikana ndakwazi ungekabikho kweli labaphilayo. Lo mdlalo weshashalazi iSpirit King ubheka impilo yemboni uDr Uzwilezwe Radebe obuya esizweni samaHlubi esaziwa kakhulu-ke ngesiphiwo somoya. Ugqamisa ngokukhula kwakhe kwezomoya, uhambo lwakhe olwaqala ngenkolo lwedlulela kumoya, uphinde ugcizelele umehluko phakathi kwalokho okubili. Dala ndanixelela ngezithilelo ezindihlelayo kodwa niyangakhetha ungamameli. This play production is meant to shine light in Africans and tell and explain ukuthi thina singabantu abamnyama we need to understand our own African spirituality. Abebebukele lo mdlalo weshashalazi bafunde lukhulu. Indenze ndabona ukuthi le ndlela esiphila ngayo ngoku asile ndlela eyiphilwa ngokhokho bethu. And okubalulekile ukathenda le show ukuthi uzizele wena uzozimamela wena ufunde indlela kwakuphilwa ngayo kudala bokhokho bethu nendlela esarejecta ngayo abaprofeti bakudala bakwantu onsikano nongqawuse oCredo Muthwa. Yini impande yenu sosha is African indigenous spirituality. Impande yomuntu omnyama le. Lo mdlalo uzobukiswa engxenyeni zonke zezwe.